sibabaza okwenzileyo Nkosi umhlaba lo osenzele wona ezulwini sibonga Yesu naivula ivela phezulu sibabaza okwenzileyo Nkosi umhlaba lo osenzele wona ezulwini sibonga Yesu naivula ivela phezulu moya wami umoya wami moya uNkulunkulu ake simbonge nje bangcwele uNkulunkulu ngale nkonzo yokuzila ukudla nokukhuleka koshaya izandla bese uvula umlomo imizuzu emibili nje ubonga kuNkulunkulu. Baba wethu engcwele egameni leNkosi uJesu, Baba egameni elingaphezulu wonke amagama, Baba egameni esithi nasilibiza, Baba madimoni ayathuthumela, izifo ziyancibilika nemithi yabathakathi iyabona, nezibopho uNkulunkulu ziyaqhasuka. Sithi bayethe langalokulunga, bayethe dwala lethu, bayethe dwala lensindiso, bayethe wena komdala weinsuku. Ulungile uNkulunkulu, ungcwele dwala, thatha indawo yakho nangalesi sikhathi egameni likaYesu waseNazaretha. Baba namandla, hamba phakathi kwale ndawo in the mighty name of Jesus. Father, we bless you. Father, we worship you. We give you honor. We give you praise. We give you glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Nakho siphinde simuphe izandla, Singahlala phansi bazalwane ebukhoneni beNkosi yethu uJesu. Siyabingelela baqala ukufika phakathi kwethu. Sibonga uNkulunkulu ukuthi nisivakashele unyaka usaqala nje nibe nathi. Hayi kuyashisa bazalwane. Nami nje ngizwe kwasethi bekushisa kwaseThekwini. Kushisa yonke indawo. Ngiyazibuza ukuthi eLimpopo kunjani makunje. Evenda kunjani makunje. ePhalaborwa kunjani uma kunje. Le komthatha kunjani nakunje. Alibonga igama leNkosi. Ngiyacela bazangidlulisa nasi isimemezelo eziyakhala. Masiphuma nje kwi-fasting. Hayi ziyakhala ngathi ningabuya ngendlela engakhona.
siqala ngeJoburg sisuka nje phansi sine 5 days revival. Hayi ziyakhala. Uyabona ke le ndoda kaThixo ezayo umprofeti, umuntu odela ngedeliverance, umuntu odela ngehealing, umuntu ovangelayo. Eziyakhala bazalwane. All the way from UK. Kodwa mamela originally is from Nigeria, but ubase UK. uNkulunkulu uyamsebenzisa nizozibonela nani. Uyashumayela, uyathandazela, uyaprofeta. Lo 5 days ngicela ukuthi ubhale lama dates. Bhala phansi lama dates from umhla ka 10 to umhla ka 15 February 2026. Iqala la eWynberg. Niyakhuleka? Hayi cha, nikhulekile last year. Hayi niyakhuleka. Siyivula ngani 5 days revival, 2 hours nje from 6 to 8. So that is why abantu fanele basibambe isikhathi from 6 o'clock to 8 o'clock ngomhla ka 10 February, i10, 11, i12, 13, 14, ngey 15 siyayivala. Kwathula endlini. Kwathula endlini. O ngiyiseThekwini. Anibonisa ukuyithakasela. Hayi. Uma ningayamukeli ngizoyiseThekwini. Mabangayamukeli ngiyisa eMhlathuze. Mabangayamukeli eMthatha ke lapho bazoyamukela noma ungathi. Mhla ka 10 to 15 ngicela si attend. Bafundisi bami abaphume abaseSoweto, abaphume abaseRathanda. Ngifuna wonke umuntu azofumana i-deliverance. Mhlambe sekhona amanye amadimoni athi awushabalala sesimjwayele thina hayi. Mshengu hayi esanandaba naye. Ake size nese angizokusho ukuthi ubani, but is a man of God. Lalela angilethi ke umuntu nje. Ever since onke ama guest now the list yama guest akekho ke wa disappoint. Bonke bafike bayibambe kuthule phansi. Hallelujah. So nge10 zaka February ngoba inyanga izophela nje phambi kwalela viki siyaqala sobe sikhona la bazalwane 5 days sobe sila kusukela nje ngomsombuluko izawuqala nje cishe ya ngomsombuluko i10 sobe Monday iyoziphele mhlambe ngeSunday. But kuzawuya ngokuthi abazalwane isupport. Yabona ngendlela eningakhona buyani ke nibe more igcwale lendlu iphume naleya moto Nkosi yami lapha kulungiswe kahle. Praise the Lord. So sengimemezele ke izophuma iposter lethu manje ngaphuma nga tonight izawuphuma tomorrow. Maliphuma tomorrow ngicela abantu balishare mhlamba abanye bathi kasobani uma uthanda ungangena ku social media ucheke Prophet Solomon from Nigeria. Hayi bazalwane uyazikhalisa, ziyakhala. Nami vele benginayo into ukuthi maqala u2026 mina bengithi ngizoyibamba kuyiSaturday. Sibe nenkonzo ye-healing and deliverance. Bathwele abantu. Baboshiwe abantu. La iGoli ngibonile ukuthi ke seni ready ukuthi ama miracle service sengawaqala manje. 2026 soba nawo ke ama miracle service la eGoli. Ngicela nishayile izandla kakhulu. Hallelujah. So ngicela ukuthi ke nibheke ke but ke iposter lethu lizosho konke egameni lika Jesu
waseNazaretha. Amen. Uzoqala ke eKatlehong, bakasuka eKatlehong uza la kithi. Angizokusho ke ukuthi indawo phi eKatlehong, ngoba ngizosuke bese nigijima niyakhona ke. Kanti mina ngifuna ukuthi anithole la, angathi nasakubona lana athi I saw you in Katlehong, kanti wala. Angithi uyayibona leyo nto. So ngisho ukuthi ke bangcwele, ngicela sizilungisele. That's why nje emoyeni wami ikhona into ethi ake silithathele elinye iviki. Singalithatha? Ayikodwa aningiconvince singalithatha? Sesijwayele nje bazolana ukungadli, singalithatha elinye iviki? Okay, abathi baba siyaqhubeka kusasa, mina ngiyaqhubeka. Abaqhubeka nami ayi laba ngibadinga ngibabeka izandla, wozani ngizonibeka izandla nabaqhubeka na ngizibonile izandla. Ungabusaphakamisa laba bebaphakamisile, wozani. So ngena khona manje esidlweni senkosi, abathi baba mina ngiyaqhubeka. Qhubeka nawe mpostoli. Hawu kwase kuba base baba baningi manje, bebabancane nje, bazalwana sebaningi manje. Nizwe izandla, onizwe indaba yezandla. No bazalwane, I'm serious, angidlali, ngiserious. Abantu abaqhubekayo kule viki, mina ngiyaqhubeka, sengishilo ngiyaqhubeka until next week Saturday or Sunday. Sivaleni, mina ngizoyivala Sunday ngoba kufanele ngiyemhlathuze, angikwazi ukudla. Abo fanele bathole lo shabalala bamtholile eThekwini nala kube wina semhlathuze bathole the same shabalala ongakadli, bese ngiseva isidlo senkosi. Kodwa nje emoyeni wami vele noma kungasasibandla lonke, kodwa ngidinga noma ngabe beni u3 noma beni u4, ngidinga abantu abazoba committed kwi-intercession, abazothwala iphasika ukusukela manje lize lifike iphasika. Mhlambe in a week, 1 day prayer and fasting for iphasika, noma 2 days ize ifike iphasika. Ale la ungakhathazeki, bona ngathi wena gcwele la sisazovula makhe kuyale emumva, kuyale siyavula la, iyavuleka indawo iba inkulu. Phakamisani izandla bazalwane, ngicela ukuthi ningene nami kulomkhuleko. Haleluya, ningikhulekise nami ngizothi uNkulunkulu naba abaqhubekayo, ngicela Nkosi ubathwale. Phakamisani izandla, ngiqale ngawo mamfundisi. Baba ngigcwalise ngamandla kaMoya Ngcwele, asazoqhubeka ngegama leNkosi uYesu. Baba bagcwalise ngamandla kaMoya Ngcwele, basazoqhubeka. Baba ngiyathandaza, gcwalisa abantwana bakho ngamandla kaMoya Ngcwele basaqhubeka. Bagcwalise uNkulunkulu in the name of Jesus. Bagcwalise uNkulunkulu ngegama leNkosi uYesu. Bagcwalise uNkulunkulu ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise uNkulunkulu ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise uNkulunkulu ngamandla kaMoya Ongcwele. Abanye khona into enizoyibona as you continue. Father, bagcwalise ngamandla kaMoya Ongcwele in Jesus name. Bagcwalise uNkulunkulu ngamandla kaMoya Ongcwele ngelihle igama leNkosi. Bagcwalise Moya Ongcwele ngamandla kaMoya Ongcwele in Jesus. Sondelani kimi. Bagcwalise uNkulunkulu ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise Nkosi ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise Dwala. Abanye banezidingo vele bebangakaphenduleki. Baba siyabonga ukuthi bayaqhubeka, bayaphenduleka kule viki. Bagcwalise uNkulunkulu ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise uNkulunkulu ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise uNkulunkulu ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise Baba ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise Nkosi ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise uNkulunkulu ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise Baba ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise Nkosi ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise uNkulunkulu ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise Dwala ngamandla kaMoya Ongcwele. Bagcwalise uNkulunkulu ngamandla kaMoya Ongcwele in Jesus name. Bagcwalise uNkulunkulu
ngamandla kamoya longcwele in Jesus name. God bless you. Shalani uNkulunkulu ihlombe elikhulu egameni lenkosi. Makwenzeka uNkulunkulu ekuthinta tonight noma ekuthinta tomorrow. Ngicela ukuthi umlalele ukwenze lokhu athi kwenze egameni lenkosi. Mshaleni elikhulu ihlombe egameni lenkosi. Ngiyacela nje ukubona izandla zabantu abasivakashele abaqala ukufika bese singena ezweni lenkosi ningephe nje u30 to 35 minutes. Ngiyamthemba uNkulunkulu ukuthi kuzobe seku right. Baqala ukufika abasivakashele ngicela baphamise isandla. Sifuna nje ukuni welcome abangcwele. Hawu nasi isandla lapha emuva bashaleni isandla. Nazi yalapha emuva bashaleni izandla. Yani yawazi umkhuba wala ekhaya. Babingeleleni bazalwane bashaleni izandla egameni lenkosi ethu uJesu. Man of God, hawu mfundisi wami asikabonani kulonyaka mana akubamba isandla nceke nkosi. Bless you sir. Long time back. Bless you. Siyabonga mshaleni izandla umfundisi. Praise the Lord. He has done great things. Hallelujah. He has done great things. Hallelujah. He has done great things. Bless He. Bless His holy name. Nakho ke shalana uNkulunkulu izandla sesiyangena. Baba uNdobe woza. Ukhona umuntu engimthumile manje ngiyabona lokhu uya. Yes sir. Thank you. Right. Ngiyacela bazalwane ake sibuye sonke I'm praying ukuthi uNkulunkulu angisize kule viki ke first week cha kube kuhle futhi noNkulunkulu ube muhle. The second week I ngiwatholile shema ama attacks angikhathali. Nakuba ngisamba ngenyawo ezimbili nje umusa kaNkulunkulu. Yona mnjelo uvelela. Futhi mangathi ngiyayiqala lento ngizomosha isikhathi ngizonixoxela ngelinye ilanga ukuthi bekwenza kale futhi ebazalwana uNkulunkulu khona. Ngicela ningizwe kahle futhi ningizwisise. uNkulunkulu ukhona. Omgabazayo nomdawuthayo ku2026 ngiyacela uNkulunkulu alisize ukholo lwakho. Umethembe uNkulunkulu khona. Yo ukhona uThixo. Ukhona uNkulunkulu futhi okumnandi. Ngisho abantu bangakabi nalutho. Abantu basafuna imisebenzi. Abantu basakhulekela imizi. Abantu basakhulekela imoto. Ngisho kahle mntana sekhaya ungakabi nalutho. Abantu basakhulekela imishado. Abantu basakhulekela ama financial breakthrough. Ngisho kahle ingakafiki lento. Ngithi mina uNkulunkulu ukhona. Futhi uNkulunkulu uzombona. Hallelujah. Mshaleni izandla uNkulunkulu. Hey man isikhathi ukuthi asikho yazi ngabe ngiyanixoxela ngale ndaba. Kodwa ngizonixoxela ngelinye ilanga. Praise the Lord. Nekhona? Nekhona bazalwane? All right, siyangena ke ezwini lenkosi.
Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is bless His holy, holy name. Right. Lakho ke asingeneni ezweni lenkosi namhlanje usuku namhlanje usuku lokukhumbula inkosi yethu Jesu Kristu, usuku lokuvuselela isivumelwano noNkulunkulu, usuku lokurenewa the covenant. Kanti le covenant yona yini ehamba iyenze iphele njengoba ivuselelwa nje. Uthu Davide, ziningi izinkathazo zolungileyo, ziningi izinkinga zolungileyo, kepha uJehova uyamweza amsize kuzo zonke. Maningi ama-challenge esinawo, ziningi izinto ezihambe zilimaze ubudlelwano bethu noNkulunkulu. Yaba khona into yokuba committed kuNkulunkulu. Le sound kodwa Nkosi yami angazi noma ivoice yami. Ziyaba khona izinto ezisusanayo enkosini. Usibona sisabambelele nje yile nkani yethu. Ukube akuyona inkani mhlambe ngabe sesashiya phansi sayeka. Ngoba bayakhubana abantu abathi bayakholwa. Bangakususa enkosini ukholwa. Kodwa namhlanje angizange ngizokhuluma ngabantu abasusana enkosini. Namhlanje ngizokhuluma ngamandla atholakala kumzimba kaKristu nakwigazi lika Yesu. Namhlanje uNkulunkulu usibizele ebukhoneni bakhe, wangagcina ngokusibizela ebukhoneni bakhe, kodwa wahlala nathi, wasihlalisa etafuleni naye. Namhlanje siyadayina nenkosi. Wonke umuntu okhona la ula etafuleni namhlanje. Ngiyazi ukuthi angeke ningiqonde, because lento ifuna we understand spiritually. Ngokukamoya uma ngabe sihlanganyela esidlweni senkosi, sisuke sihleli nayo ngipheni isihlalo, pheni isitulo. Uma sihlanganyela etafuleni lenkosi, sisuke sihlezi nayo inkosi emzimbeni wayo nasekuhlanganyeleni kumzimba wayo. Omunye ngathi letafula, lamatafula amancane kangaka babishabalala sibaningi kangaka la endlini. Lalela mntana sekhaya, it's not about our physical body ehlala nenkosi etafuleni, but it's our spiritual body. Akuhlali lo wenyama, ngoba lo wenyama akakwazi ukudla okungcwele kaNkulunkulu. Ujwayele ukudla okuqondene nenyama. Uma ngabe sihlanganyela etafuleni lenkosi, sisuke ngokukamoya sihleli naye. Ngosuku lokugcina lokukhashelwa kwenkosi uJesu, babehlezi etafuleni njengoba bahlezi, yena wayehlezi kulena ndawo. Why yena ahlale ngapha? Ukuze abangapha ku right akwazi ukubabona,
abangapha ku left akwazi ukubabona, bona babehlezi ngapha. Nali iwayini, nasi isinkwa. Uyakhuluma phakathi kwabo, uthi omunye wenu namhlanje uyakungikhaphela. Lithi iBhayibheli babuzana bonke, kwaba ilowo wathi ngabe imina Nkosi, nomunye wathi ngaba imina Nkosi, nomunye wabuza wathi angizwi kusho ukuthi ubani, kodwa ukhona phakathi kwenu. Niyakumbona lapho ngiyisa isandla esitsheni naye uzosisa nami, bese kuba yisayini yokuthi ke kuyena lowo. Hey Judas, mina ngazi sekukhulunywe kanje, nayi inkosi yambisa isandla nawe uyasambisa. Sekhulumile uJesu, kodwa still uJudas wasifaka isandla. Abafundi base bayabona ukuthi onanga ozokhaphela inkosi. Akazange asho lutho uJesu emva kwalokho. Now ngifuna ukuthi wonke umuntu okhona namhlanje kule ndawo, ngifuna sibe nokuqonda ukubaluleka kwesidlo senkosi. I'll try my best to teach so that everyone can understand the ministry yesidlo senkosi. Because this is not just a bread, and this is not just a wine, but this is the blood of Jesus. Leli yigazi elachitheka. Asibuye. Number 1, ukuhlanganyela emzimbeni wenkosi. Kunezinto nezifo nemimoya esingazila ukudla kepha singakwazi ukuyinqoba. Kunezifo esingaya kodokotela kodwa bangakwazi ukuzelapha nokuyiphilisa. Kodwa ngokuhlanganyela kwethu emzimbeni wenkosi zigashuka ibopho, zisuka izifo, siphile. Kunabantu namhlanje abaphiliswayo, kunabantu namhlanje abakhululwayo, abanye baboshiwe imimoya thizeni. Kodwa from after this service kunezibopho eziyogashuka kubo, uzophila kuleso sifo. Le pain esemzimbeni wakho izosuka. Why uJesu eletha impiliso ngomzimba wakhe nangegazi lakhe? Remember, lithi iBhayibheli washaywa walinywa emhlane. Lithi iBhayibheli washaywa imivimbo ewu-39. Kuthiwa ngale mivimbo saphiliswa kuzo zonke izifo nakuyo yonke imimoya. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Ngamanye amagama, mawusekhaya ungaziseva wena, usevela isidlo, uvule izwi bese uyakhuluma uthi uNkulunkulu ngiyagula, ngicela ungiphilise manje. Nasi isinkwa, nali igazi, right now ngiyadeclare phezu komzimba wami ukuphila makwehlele phezu kwami. Na ngabe unobuthakathi nemimoya ekuhluphayo, uphupha udla, uphupha udliswa, seva isidlo senkosi. Kulobu khuluma nabathakathi, khuluma namadimoni, uthi lalelani bathakathi, nina enifika ebusuku nilale nami, nina eningiphupha ningidlisa izinto, nina eningidwebela endleleni emgwaqweni nibeke imphulelo yenu. Right now, konke ningibekele kona endleleni, emsebenzini noma ngabe kuphi, njengamanje kuyanqotshwa. And mawukwenza ukwenza ngokukholwa. Alibonge igama. Ayibo hallelujah. Ayibo hallelujah.
Aibo, hallelujah. Aibo, hallelujah. The devil is a liar. Give me few minutes. The devil is a liar. There will be a storm. Mikadosaya. Kuna storm esizondlula. Esitudula yonke imimoya. Ebamba abazalwane, ebamba abangcwele. Alibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Bamba. Ofundayo. 1 Corinthians chapter 11. Verse number 23. We are phelela ku 28. Moya longcwele. 1 Corinthians chapter 11 verse number 23 to verse number 28. Khona ngasifundela incwadi yabasekorinte yokuqala uchapter 11 from verse 23. yebo Isihloko sendaba. Indlela yokuphatha isidlo senkosi. indlela yokuphatha isidlo senkosi. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho. Ababambe manje abantu balalele ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho. Nenganinika khona ukuthi Nenganinika khona ukuthi inkosi uJesu inkosi uJesu loba busuku akhashelwa ngabo. ngabo lobo busuku akhashelwa ngabo Wathabatha isinkwa. wathabatha isinkwa Wabonga wasihlaphula wathi, wabonga wasihlephula wayesethi lokhu kungumzimba wami. wabonga wasehlephula wayesethi lokhu kumzimba wami Ohleshulelwe nina. ohleshulelwe nina Lokhu kwenzani ukuba ningikhumbule. lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule Kanjalo wathabatha nesitsha. kanjalo futhi wabesethabatha nesitsha Emva kokudla kwakusihlwa emva wathi, kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha siyisivumelwano sitsha. wayesethi lesi sitsha sisivumelwano esisha. Egazini lami. Number 1, egazini lami. Lokhu kwenzani ngezikhathi zonke. Ngakho ke kwenzeni lokhu zikhathi zonke uma ningikhumbula. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule. Yebo. Ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa Bamba ngokuba njalo uma nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha ebese niyaphuza kulesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi Awu, Moya ize Ngcwele. ifike. nimemezela ukuza kwenkosi izifike. Ngakho-ke lowo odla lesi sinkwa Ngakho ke lowo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi abese yaphuza kulesi sitsha senkosi ngokungafanele ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. unecala emzimbeni wenkosi Kodwa umuntu akazihlolisise. kodwa umuntu akazihlolisise Khona-ke akadle lesi sinkwa. emva kokuba sekazihlolisisile usengadla kulesi sitsha Aphuze lesi sitsha. abese yaphuza kulesi sitsha. Wozani niyakhumbula la sibuya khona makuthiwa kudliwa umthendeleko ukuba nje bazawuqala banikeze bathi ndlulisana isitsha bese siyahamba sibuye ngale. Niyakhumbula singakambulakalelwa imfihlakalo uma ngabe isitsha sifika wayesithatha thatha mfundisi ethatha isitsha wayesithatha lo asindlulisele kulo ngapha angasithathi isinkwa
nalo asindlulisele ngapha, bangasithathi isinkwa ngenxa yaleli verse elithi ngokuba odlayo kulesi sitsha aphuze kulesi sitsha angazihlambululanga noma angawuhlolanga umzimba wenkosi. Odlayo uzidlela icala, nophuzayo uziphuzela icala. Kodwa maliqhubeka lithini sis? Let us correct this. Ngakho ke lowo adla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi Yebo. ngokungafanele Yebo. unecala lomzimba negazi lenkosi. Unecala emzimbeni wenkosi nakwigazi lenkosi. Odlayo anganaki enze noma kanjani. Number 2, odlala angasindisiwe angakamamukela uYesu. I-Holy Communion akuyona yabantu abangakasindiswa. Isidlo senkosi esabantu abasindisiwe. Awazi ukuhlanganyela etafuleni lenkosi ungazani nenkosi. Hayibo, bakhona abantu namhlanje Hallelujah. awukwazi ukuhlanganyela la ungasindisiwe. Manje baba ngenze njani ngoba ngiyafuna ukuhlanganyela la? Kumele wamukele uJesu njengenkosi, njengomsindisi wempilo yakho. Then you have a right to partake. But if you are not born again, you don't have a right to partake, because this service is for the believers, is for those who have received Jesus Christ as their Lord and as their Savior. Holy Communion is for believers. But we have people in our churches who visit us who are not born again. They are present in the church. What must they do? They must receive Jesus Christ. We must call the altar call. We must call them forward. They must receive Jesus. After receiving Jesus Christ, then they have a right to partake. Alibonga igama. Alibonga igama. Yes, Jesus. Ayibo alibonga igama. Oh, hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Glory to Jesus. Alibonga igama lika Glory Yesu. to God. Ake nishale izandla. Hallelujah. Ninenelungelo. Nina esenangena emzimbeni wenkosi, shelana uNkulunkulu isandla esikhulu. Bamba sesiyathandaza. Holy Communion isidlo senkosi, umthandeleko kaSisuthu lirikini thusang bana bamre silalelo silalelo or silalelo kaSisuthu kaSepedi ke silalelo kaSisuthu ke silalelo. Bana baSuthu bana ba tlo bua holo ka Setswana ke silalelo. NgesiXhosa intoni? Umthandeleko. NgesiLungu Holy Communion. NgesiZulu isidlo senkosi. Umthandeleko isiXhosa. NgesiZulu isidlo senkosi. Sona ubambani ke abantwana benkosi. Wonke umuntu kumele ahlanganyele la. Kodwa kunabantu okumele baqale balungise noJesu before bahlanganyele. Ngoba isidlo senkosi esabazalwane ukuze bahlanganyele nathi nabo bakwazi ukuhlanganyela esidlweni senkosi, kumele nabo baphakamise izandla bathi Jesu uyinkosi, ungumsindisi. Mabesuka la
base basuka vele sebasindisiwe umoya ongcwele usengenile phakathi kwabo sebabamukela uJesu sebangabantwana bakaNkulunkulu. Now listen, child of God. Now umthendoleko noma isidlo senkosi sinceda kwizifo, sinceda ukusikhumbuza ukuthi inkosi uJesu yashaywa yabethelwa emthini wehlazo, ishayelwa mina, ishayelwa wena, ishayelwa wena, ishayelwa wena. Hey, esiphambanweni kwakumele yilowo nalowo ayonengeliswa nosa sonke sasibheke esihogweni, kodwa wathi uJesu hayi was overtake, wasindlula, wafika phambi kwethu wema kanje wathi ningabe nisaya ngapha, hayi jika manje ubuya namumva. Kwase kuba khona lento esibiza ukuthi i-repentance, ngoba leli gama lithi repentance, leli gama lithi repent lisho ukuthi as I was facing this direction I must repent and go this way. In other words, all of us, we were facing hell, but when Jesus arrived, he said no to hell. You must not go to hell, but you must go to heaven. And then what is the way to heaven? Jesus said, look, don't go this way. Please make a U-turn. When we make a U-turn, that's when we came into the altar. That's where we have received Jesus Christ. We made a U-turn. Hey, sachika, sakunuga, besibheke sokwe, kodumusa, wafika, manacha, figumusa, sibheke sokweni, siyolahlwa, kodumusa, wathi na ufika, wadai, akiwa le, kepha kiwa le. Mighty Jesus. Ungasiboni nje abanye bacabanga ukuthi sehle ezulwini singabefundisi. Lutho ubizo saba nalo kodwa zange saliqonda. Sonke sashaya U-turn. Moya ongcwele. Sonke sathi U-turn. Ngingixoxela indaba kuthiwa kule yaminyaka yama-80s e-America kuthiwa kune bridge elikhulu. Leli bridge imoto zihamba phezu kwalo. Le bridge lakhiwe phezu komfula omkhulu. Kuthiwa ngelinye ilanga le bridge lawa. Kanti kunalabantu abayihlalela emgwaqeni labenithi amaphara noma nithi yini angazi. Lo mfana mayehlezi la lawa ibridge phambili. Zeza imoto. Wasibuza lo mfana ukuthi ngizokwenze njani ngoba kuyawela ngale wema phakathi komgwaqo wathi wo bathi abantu bathi abantu nabavula amawindow bathi uyahlanya yini wena iza kushayisa imoto athi umfana wo ibridge liwile bathi abantu suka uyakhula wena badrive abantu wabathe uyayimisa umfana imoto wabathe uyayibloka zahamba imoto nayisithana ngale ziyakhala kathe nayisithana ngale ziyakhala kathe wathi umfana kodwa ngizokwenza nja akwazi ukuthi ngafa abantu abaningi wawave wathatha impahla yakhe wayiwave wathi wo ningaweni kuyashonwa ngane bathi abantu suka wahlala umfana wacabanga wathi no I must do something wathi lalela wathi lo mfana I have to do something because these people they are not aware ukuthi ngizama ukusave impilo zabo wayesekhulula iskipa sakhe esired wema phakathi komgwaqo zezimoto wathi umfana abanye bandlula
nibe na wave mfana bathi popa baleke nomfana aphinda abuyele akazange aphela amandla welokhu ayimisile imoto ezihamba ngesivinini esikhulu enokathi wo aphakamisa idukeni ibomvu athi wo ngale ibridge liwine abanye beme bashaya ama-U10 abanye baye wabamisa umfana baze babona abantu ukuthi khona into engale namhlanje ngizokhuluma ngalo mfana lona owehle ezulwini wasemhlabeni woshatha elababosa sasifana nabantu abahamba ngesivinini esikhulu bayowela ebridgini kodwa umfana hayi wamisa wathi repent buyela nemumva kuyafiwa ngale namhlanje ngizosho njalo hey repent. Abanye babehle emotweni bathi siyabonga mfana kithi ngoba ngaba usimisanga ngabe sikhalakathele sawela ngale bathi siyabonga ndoda hey phela nina manje nihlala la emgwaqweni nesicabanga ukuthi umuntu oyihlalele la emgwaqweni ngoba izinto zikaNkuluNkulu zidelelekile. Glory to Jesus. Nkosami semkhule kwenomama izinto zikaThixo zidelelekile. That is why abantu bazakhela bona abo-men of God babo the way abafuna ukuthi babe ngakho laba babizwa uNkulunkulu babashaya indiva babakhuluma noma kanja kodwa simina njengomfana wayeme ebridgini ngithi wo kuyafiwa ngale ningandluli. Mzalwane ngenza kuyibonela umfana nje kodwa indlula kumfana akobuka neskipe esibomvu akobuka nendwangu ebomvu akobuka nendwangu ebomvu zibuza ukuthi nomfana wenzani ngendwangu ebomvu ebridgini uyavimba 2026 siyafimba ihlasela imimoya ingilosi yokufa ihlasele ziyafa ingane zethu bayafa abantwana bethu nawo ama-accident namhlanje siyavala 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 moya ngcwele abafile abantwana babantu siyavala namhlanje ingane zethu mayiphuma ekuseni naligazi nasibuya naligazi nasiyolala naligazi bazalwane naligazi naligazi lika Yesu siyavala ngalo sivala idimoni lokufa sivala ingilosi yobumnyama siyavala sivala ukufa emndenini yethu siyavala ukufa in the name of Jesus. Wonke amadimoni asayiniwe ukuba zochithikazi kushatakaba zuprakadosha zebrekadoshama zekatalibaba yandebeseteba. Hey, ngithunyiwe inkosi
ukuba ngizovala. South Africa ngithunyiwe ukuzovala, azingayi ngale. Shana makuya mendele bobosa yikaparasaya yikapapapapa yikaparante pesita yikapapapapaya sunanana bakosaya. Baba siyafana nani thimana kufa lihlasela izwe lethu, nazi izingozi. Baba siyafana, siyafana, sifana ngegazi. Koshana inanaya yena mosia yena mama mosia. Bambani sengiyafa. Kunamhlabelelo Sister Rebecca. Wathi naku kufa. Nkosi sincede. Sicela ukuthula ezweni lakithi. Bazalwane, mabantwana baka Israel bephuma eGibhithe ngosuku lwandilela ukuphuma, a day before they depart from Egypt, uthi uNkulunkulu kuMose, tshela abantwana bami, tshela abantu bami ukuba kube lona lowo athathe ibundlu elingenasici alihlabe, akhongozele igazi, alifake esitsheni. Maye lifake esitsheni, abesethatha indwangu uyabhinca ngayo emnyango, abhinca igazi. Uthi uNkulunkulu ngoba ngalobusuku banamhlanje ingilosi yokufa izokwehla idabule iGibhithe. Ingilosi yokufa lithi iBhayibheli, wathi uNkulunkulu abanganalo iwundlu abathatha amajuba bakhongozela igazi, abanganamvu banganajuba, uthi uNkulunkulu abangene next door kumakhelwane. Lo makhelwane ohlabile wakhipha igazi walibhinca, uthi uNkulunkulu abangene bahlanganyele kumakhelwane. Kodwa moya ongcwele zayaphi insuku labantu bakwazi ukuhlanganyela, omunye nakanganako bamnikeze. Glory to Jesus. Bamba sengiyafa. Lithi iBhayibheli onganako wayengena next door ahlanganyele nalomndeni, ngoba ikhona inyama kwakumele bayidle, kodwa yona into ebalekile kwakuyigazi. Kwakumele njengoba linjena leli gazi efake indwangu phakathi, abeseya lapha esivalweni. Uma yefika la abeseka yabhinca igazi, athi nakabhinca igazi, yilowo nalowo muzi owawubhince igazi, ingilosi yokufa yayifika iphethe inkemba, yadabula iGibhithe, yangena eGibhithe. Nayithi yangena ihlangane negazi ijike, because igazi linamandla. Ithi yangena next door ithola igazi ijike, ize ngapha nayifika ngapha ithola igazi bese iyajika. Kodwa lithi iBhayibheli la ifika khona ithola kunganagazi, iyangena phakathi igenqe, ishaye, ibulale. Namhlanje South Africa nayo ingilosi yokufa, na umoya owema accident, na umoya oginqa abantwana bethu namhlanje siyawuvala. Thinto makhelwane uthi makhe siyavala namhlanje.
Makhe siyavala. Hayi siyavala. Siyavala. Siphethe igazi. Siphethe into namandla. Siphethe into efohlayo. Siphethe into evikelayo. Siphethe into endlula bulletproof. Siphethe into engahlehle engabuyele emuva. Noma ngabe kuza ngombhambayo ongakana. Noma ngabe uza nomuthi ongakana. Mase sabiza igazi lika Jesu nemithi enzima yabathaka iyabhaunsa ibuyela emuva. Ma kabongwe ja lo Jesu lo oh wahla oh kodwa Nkosi yami haleluya haleluya namasia haleluya Sukapaya Sutapara Sutapakapapa Sinama Babakosa Sinama Mandosa Kebeya Rasapaya Rakapa Santa Para Yanamabasia Sasio Tandas Sasio Kulega Kulunkulu nalizwe liphenduka kwenze njani South Africa kwenze njani bantwana benkosi kule insuku ngathi alishona ilanga singezwanga imbiko emibi konakalephi kushota igazi lika Jesu ukuze abantwana bethu nabaphuma sithi baba nabase bayaphuma onke ama transport abayowakhwela naligazi siyalibhinca ngisho naphezu ko driver siyalibhinca igazi siyalibhinca igazi kuma transport hayi siyalibhinca igazi lika Jesu ifuna sibize igazi oshamakhosayo sizothandaza abangcwele yebo bakithi sombo kayena othuma izulu likeleze Jesu fanelwe uche
Jesus. Ake sayizandla sonke akakube lona lowo abese yathandaza kuNkulunkulu yahloma impi kaJehova simelana nalo moya wesikhathi lo moya ochitha igazi labantwana lo moya siyawubopha ngegama likaJesu in the name of shayizandla uthandaza shayizandla ukhuleke shayizandla uthandaza oshatapakara shimantele bebesia Jesus, Jesus, shayizandla ukhuleke bopha lo moya bopha le demon ngegama likaYesu. Jesus, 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 Kushapaka, Wikapapa, Yantekemos, Yandala Babasaya, Reba Bebeya, Sikapaya, Sikapapa, Sunanabakosaya, Yandala Bossa, Baba Sabo Pimimoy, Gekamba Ligayasu. Wasa Nazareta yonke moya yokufa yonke moya zingozi yonke moya ba-accident siyayibopha ngegama likaYesu waseNazareta. Shikala masota shikala bababos shikabababasai montoya babosia moyo ngcwele siyabonga sithi uziko lonke Thixo wethu kuwe bawethe namandla siyabulela Thixo siyabulela sonini nani shayizandla besiyabonga shayela izandla kakhulu shayizandla ubanga uNkulunkulu singahlala phansi siphinde simshayele izandla kakhulu uNkulunkulu ngithi nishintshe amabhedu Jesus hallelujah asiphinde simshayele izandla umoya ingcwele siphethe igazi ngicela uhambe nalo uyongena ekhaya lakho uyongena ekhaya lakini uyongena emsebenzini uyongena esikoleni afuna abantwana bakho khona hamba nale gazi ngena nalo phakathi kwemoto yakho hamba nale gazi wozani bafundisi bami ngicela bakhona la abathi baba mina ngiyacela ukuthandaza nami angisindisiwe ngiyalidinga baba leli gazi ngivakashile la enkonzweni angamamukela uJesu njengenkosi njengomsindisi mangabe khona ngicela phakamise isandla sakho sesifinyelele emaphethelweni
wenkonzo yethu. Alibonge igama lenkosi. Othi nje namfundisi unyaka usaqala cela uthandaze nami. Ngiyamdinga uYesu. Ngiyamdinga uJesu. Ngiyamhloka mudinga. Phamisa owemeseletso lawo. Ke batlo rapela lona ngwana Yesu. Ha o le teng mo. Ka o fela batho ba leng mo ba phulusitswe. Yeah. Everybody is saved. Sure. Laba ka re mrena Jesu wa khutla today wa tsamaya. Are you sure? If you are not sure, come forward. If you are not sure, run to the fore. Igoli lizeka. Liphulusise kamuka. Ha. Lisindisiwe nonke. Hey, bazalwane nisindiswe nonke. Wow, angaze ngibone into engi. Abantu abangaka nonke nisindisiwe. Ayi ake sime ngenyawo sishayela uJesu ihlombe elikhulu. Shaya izandla kakhulu. Yo! Siyabonga moya ongcwele. Siyabonga moya kaBaba. Siyabonga kakhulu ningahlala phansi. Bafundisi bami ngicela nize bomama nisisize nisivulele. Nkosi yami sesiyangena. Kube bekhona abantu abathi mfundisi ngifuna uJesu bengizothi beze ngaphambili. Bathatha inkosi bazokwazi ukuthi bahlanganyele lapha esidlweni. Mabathi abantu basindisiwe nami ngikhona lokho abakushoyo. Haleluya. Nami ngikhona abakushoyo. Sondelani bafundisi bami. Baba wethu longcwele uNkulunkulu lophilayo. Baba egameni lika Jesu. Baba egameni lingaphezulu wonke amagama. uNkulunkulu onamandla nasisidlo na umzimba. Baba nakukuvuka siyakhuleka uNkulunkulu egameni lika Jesu. Lawo mandla ovuko Baba siyathandaza right now in the name of Jesus. Sikhulekela amandla phezu kwalesi sidlo. Bonke abazohlanganyela abamukela amandla ezulu, abamukela amandla wovuko ngegama lenkosi uJesu. Baba icovenant mayivuselelwe in Jesus mighty name. Baba siyabonga lithi izwi lakho uNkulunkulu okenzeka kubantu kwena uNkulunkulu wethu kuyenzeka in Jesus name. Amen and amen. Ake nishaya ihlombe elikhulu nishayela uNkulunkulu. Ngiyacela abafundisi bami ningisize. Kube khona abazothatha isinkwa. Kube khona olandela ngewayini ngasemumva egameni lenkosi. Akuqale isinkwa. Bese kuba khona olandela ngewayini. Singangena kuma aisle. Ngicela senze kanjeni nabazalwane. Mabakunikeza isinkwa ungasidli. Cela ukuthi usibambe ulinde iwayini. Usothola iwayini ngizokutshela ke ukuthi usungadla. Usungaphuza. Manje uyabamba. Usabambile kanjalo. Usalinda ukuthi bonke abantu bathole. Khuleka mntana sekhaya. Khuluma uthi ngidla umzimba wenkosi. Ngiphuza igazi lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Nibanikeza bonke yes nangapha ku team ukuyofika emumva lekubantwana abancane. Nibanike. Bazongihlawulisa yena abafundisi bangikhulula ibhantshi ngiyasha. Abazokungihlawulisa. Bahlawulisana abafundisi bahlawulisana abapostoli. Base bakubona ukuthi wenza into emosha igama labo njengabapostoli. Bafona bathi man of God wenzani?
ukushisa phela kusuka right ezenkini makunesili ngihamba lapha lokushisa kuzophelela ngale kwesili ukushisa okula nokushisa okula akufani alibonga igama lenkosi cela nimuve bafundisi bami inkonzo yethu isifinyelele emaphethelweni thina ngemihla siwenza kulo uNkulunkulu izandla enkulu mshaleni izandla. Thank you bafundisi bami. Kushisa ngalendlela ukuthi umuntu asakhona ngisho ukushaya izandla. Ngempela. Oh askisini. Awunceseni bazalwane. Ngikhohle ukuthi phela niphethe ngapha nangapha. Lo ishayayo ushaye kanjani ngoba khona ikhalile. Libetha mo. Oh askisini bazalwane. Ake ngiphakamise igazi lika Jesu amadimoni abathakathi balibone.
is the blood of Jesus. Thank you. Aw, Nkosi yami. Hayi kunzima la kubobhiki. Mrutu wakhe. Nina niseva yimi. Mina ngiseva nina niseva ibandla. Hallelujah. Yes. Siyabonga ntate Mruti woza ngapha nawe. Kama Satsi Edi Jehovah Sepila Kama Satsi Matsatsi Murana ritsepila wena Unari Sepila wena Kamatsatsi Limatsatsi Say for the last time. Kamatsatsi Limatsatsi Murana ritsapi Jehovah Sepila Verse number 23 kuphela sikhulula abantu sibuye kusasa kwinkonzo yomkhuleko Monday. Verse number 23. Verse 23. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nengani nikha khona ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule kanjalo wathabatha isitsha ungakaye esitsheni ngalobo busuku inkosi uJesu eyakhashelwa ngabo yathabatha isinkwa yabonga yabe seyisihlephula njengoba umunye nomunye atholile kuphuma kulofu ophelele. That is why umunye nomunye uthole lokho akutholile okuphuma emzimbeni wenkosi. Wayesebanika wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe abaningi noma owabelwe abaningi. Ngakho kudleni singadla umzimba wenkosi. Ungaqhubeka sisi. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi Kanjalo wathabatha nesitsha emveni kwesidlo sakusihlwa wayesethi lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Amen. Singaphuza sonke iwayini. Ngiyalisaba naselingaka. Kodwa ngiliphuza igazi lika Yesu.
emhlabeni nasemazulwini. Ngicela basiqoqele izitsha. Fana nawe emhlabeni nasemazulwini akekho ofana nawe. Ake siphakame thina sonke ngezinyawo zethu. Kamadi amurana Jesu Shapamatso ulebue mudimu Urimadi ajesa ya pila mupila maha Shaizantu bangu kulukula kamenegos Baba wetu ingwane Simangine kulukula pinayo Simangine mdala wezinsuku Simangine Alpha Simangine Omega Ngegama lenkosi ethu Jesu ngegama baba ningaphezu kwamagama onke fihla baba omunye nomunye fihla baba imindeni yethu fihla konke okunegama lethu kuko ngegama likaJesu waseNazaretha. Father, we thank you. Father, we bless you. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
and amen.